Hayi ke Thando nale shit lakho Ntombi. Ngiyabonga. Ayibo ma awuyini kanti namhlanje emsebenzini? Hayi lutho uthonje madam angikhululeke namhlanje. Okay. Ngiyasho phela ukuthi ngalezi izikhathi uma ngabe kudala ehambile. Uqinisile hayi ngizongena kahle kusasa. Hawu. Uyayazi angisashongo. Phela uyazi umalumeni namhlanje. Hayibo ngempela. Yes ma ngempela uyazi umalume. Yes. Ha imama vele wayehambiswe yini umalume? Uhlangana phi ke wona nalokho? Yindaba ubuzo lokho? No phela ngisho ukuthi wahamba engavalelisana nokuvalelisa. Wahamba engavalelisana nokuvalelisa. Yini usufuna ukuba umphenyi vele wena uma ukhulu? Hayi cha baba. Awusixoleleke ngemibuzo eminingi lana. Into ekumele uyazi namhlanje ukuthi umalume wakho uyezwa. Oh yebo baba. Mama ayike sengihambe ngisawungena ke emsebenzini usuyosala kahle. Ingane zami senofunda kahle ngiyahamba ke. Hambe kahle Nazo. Oh, ungakahamba ungasikhohlwa isikhaftini sakho lapha ya. Upeanut butter. Yes. Hayi ngiyakwazi mama. Ayike ngizonibona ingane zami. Yebo. Sheshisani ngaze niyonibeleze. Ma besacela phela usiphi imali efundle. Hayi nakho ke sihle usuqalile futhi lezi zinto zakho. Ngeke ngikhuluma into yodwa kaningi mina. Usuke futhi la. Kodwa nawe awuyini ngani le? Khulileka Thando. Ngineplan yazi. Plan yani. Phela iplan yokuthi ubaba siphi imali. Uzenza kanjani le? Khulileka wena. Asami. Khulileka. Hayibo. Ngikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuthumile cha ngiyamnyanya. Yakuhlulwa ukutwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somile. Sabo wami. Bana kwasiyami. Emkhukhwini. Ematshotshombeni. Ilaphi impilo esiyithola khona? Okay. Yabona ke mkhuzayo manje ngumaster ke manje akekho umuntu ozokuthinta uyingozi. Hayi ngithemba wena makhaya ngithemba manje akekho umuntu ozokhuluma nawe usumaster. Usho kanje sengifithi. Awuzobona. Hawu sanibona madoda. Awu mphathi. Thuthi eyes front one. Mphathi. Hayi moda ngifuni kungahle. Yabona manje indlela esenisebenza ngayo. I am impressed. Muhle ngempela kumsebenzi eseniwenza manje. Siyabonga mphathi impela kodwa nawe kufanele ube fit. Nawe kufanele ube fit. Uqinisile umakhaya kumele ube fit nawe. Manje ke umphathi ungenaphi kubenefit? No mphathi ke igym yona into ebaluleke kakhulu la. Kufanele ube nawe umuntu ofit futhi strong. Shona phansi mphathi. Hayi baka magaya ngisola ukuthi wena abakutshelanga i-job description ngamphathi. Mina ngumuntu oyidilela nama-computer nje. So kulezi ama-fitness awukhuluma nomuntu wrong. Oh. I-computer. Hayi mphathi ke siyajima la. Shona phansi. Hayi. Mphathi angithi usumzulu magaya. Shona phansi. Angithi nami ngikhetha vele nimazi ukuthi usuke emasosheni angithi. Ayike akulimeze etsheni mphathi. Phansi. Hayi phela mina bengazi ukuthi sobhekana nenkinga sojinyiswa la. Ubufuna ngibhekana nale nkinga ngedwa mina. Shut up wena mphathi shona phansi man. Hawu. Ibiswa ngani ke lento yokushona phansi? Kade ngangikufuna vele ukuthi asiqondane nawe. Shona mphathi ama-squats lawa. Uzobana into ezokwenza nazokwenza ukuthi ube fit bese uba strong. No. Shona phansi mphathi. What? Hayi ngashona ngedwa phansi pho madoda. Shona phansi. What? Hayi. One. Hayi. Mama Gaya yazi ukuthi khona singikhohlile ngempela madoda serious and urgent kune-email efanga ngithumele head office sengiyilate fanga ngiyophuthuma yona then mangibuye sishayela ama-squatheni lungile madoda ama-email vele abalulekile kufanele Magaya ngisho ngathiwani yabona umphathi uyabaleka bo uma ngiyazomthola ungamlanda othi ngiyomlanda mina ngoba wena vele uzobamba iformula hayi strike attention 1 2 one uzoba ingozi kakhulu ngifuna uma ngiyenza ngedwa bese ngiyangangazela 1 2 3 hayi Hawu, sele kuyini manje kwenze njani?
Yabona mama angifuni ukukhuluma kakhulu. Ngicela nje ungenze into esheshayo, ubhale i-final written warning for uMagaya. Final written warning. Kanti umenzani uMagaya emselebo? Hey, awufuni nokwazi. Wena bhala lapho final written warning Magaya. Hawu phela angazi ukuthi ngizobhala ngithini mina kuleyo warning. Konje sothi yini izathu uthi ngicabanga. Mphathi asibuye khona lapha uMagaya uyasidinga lapha ekujim. Yabona ke mina ngicela ungitshelele na ukuthi angazongidakelwa mina. Oh okay. Hayi, wena ngathi usilima ngempela. Awuboni kodwa ukuthi sinenkinga la. Mphathi wena uthe angihambe umtshela ukuthi angazosidangela na ufuna ngenze njani kanti? Hayi man, wena usadlalisa. Awusho ngoba ungaboni ukuthi sinenkinga la. Oh, imawubona manje sinenkinga mina kade ngayisho lenkinga le. Yabo into engiyibukayo la. Bekungcono kabi kusakhona uqaba. Mina mphathi ngasho nje mina the first day efika lo ngozi yakona ukuthi akahambe lo muntu lo. Mana ke ngifuna ukubuyisa uxaba manje. Hey, yabona uqaba be right kabi. Into engizoyenza nje mina ngizofonela umalume ngidla kubuyisa uqaba. Ngeke phela lo muntu usihamba situruzile isishayisa amasquad. Hayi ngampela. Mase nimenze njani kuMagaya? uMagaya wakho lo akafuseka kubuyele emasosheni akunandaba naye. Ya, ngeke kuzomela nje sicabanga iqhinga lokumxoshwa. Angikwazi ukuba nezinqe ezinkulu mina ngishayiswa amasquad emsebenzini. And kuzomela ahambe with immediate effect nasengikhombele umngane wami uqaba manje. Ya. Yebo ngithi mina ngiyaxolisa ngiyabona kunama meeting ekuzofela sihambe i-training isilindile eminyango asanixoxa kakhulu ke mphathi manje yona into ebhedayo ke leyo Hayi mphathi asasambeni siyojima. Hayi bona phuzwa uhamba ngami kanti. no sihamba as a team sihamba nawe sonke wonke umuntu kufanele abe fit ngoba ngifuna nibe yingozi akekho umuntu osala umphathi awubaleki la asambe akekho umuntu osalayo Ngiyahambani. abazoba right ungakhathazeki Nawu. Uma kwenzeka ngifa umtshela umalume ukuthi benguthanda umsebenzi. Bafake eMagaya. Manje ke ngi-introduce nini kahle kuThembeka? Hawu siswami ngaku-introduce nje ngalala. Hawu uyibiza nge-introduction leyanto kahle bo. Qinisile yazi usinewavulwe iphahlaza yonke nje le yanto leya kodwa khuleka wena siswami next time ukushaya ngeproper introduction. Okay. Yima kuphi vele? Oh uthe konta afuna ukuyoyisotha out nje fast kodwa ke sesiyobuye sibonane mina naye. Okay. Kodwa yena yazi ubukeke intombazane right for wena. Siswami yabo loya uright impela nje ngitshela. Hawu imaki khamba kanjani ngeplan yakho? Oh hayi ukuze makuthiwa yena khona umuntu okuthiwa mastermind. Okay, mastermind. Athina ama plans. Ngikhambile ngalapha ukuthisha umzobe ngebreak ngafika ngakhuluma naye. Okay, what's in? Yeah, lalela. Ngithi angiphinde ngiyichazele ukuthi mina sengu-deputy akusho ukuthi kumele ngenze wonke ama-duties ka-principal. It's either le uyikhuluma no-principal or uyenza nomhloli. Ngiyacela ningikhiphe kulento. Ngiyacela futhi uyeke nokungifonela lento ilungiseni niqede ningangifaki mina. Sawubona se. Yeah, sihle ngingakusiza ngani. Oh se shooting nginenkinga yazi la. Sihle khuluma inkinga yini? Se bengifuna ungisize phela ngobawe ngemali ye-fund day. So ungabe usihle uthi mina kumele ngimkhulumele noyihlo kube kuyithi esithuma ingane ukuthi ayitshelo yihlo ukuthi kumele bakhokhe. Se yazi nginenkinga enjani secela ukuchazela udaba. Hayi ngilalela uze nalo. Se ukubone mangabe kunezinto ezimayelana nemali la esikoleni ukuthi mina nosisi wami uthando like as-attend kulezo zinto lezo ingane ezinye maziya kwama trip thina sihlezi sizohlala la mase sibuya sibe yinhlekisa la balokho besihleka abantu se angisazi ngenze njani yazi mawungangikhulumela nobaba kungabe kuqondile and sengiyazi ukuthi yena unangenzeka ukuthi unazi ingane. I'm sure nawe ungenza into right kule situation ekanje. Mana ke ungalingi uzifaka ingane zami kulento esikhuluma ngayo yeso. But into ongangenzela yona ukuthi uhambe otshela uyihlo ukuthi ngiyamdinga ukuze sizokwazi ukuthi ngiyikhulume naye le ngoba vela kuhle ukuthi ezinye izingane ngathi mayifika ziswenkile njengalela langa kuswenkiwe nina nifike eniqoka uniform. Okusho ukuthi ngempela uyihla akafuni ukukhipha imali. Into engizoyenza ukuthi uwenze lento engithi yenze uhambe yekihlo mina ngizobe sengiyayilungisa. Okay. Ngabungisize kakhulu yazi. Mana ke ngenyembezi mana
indoda ayikhali mana ke hamba ke impela ke njengamanje uyolanda uyihlo awukwazi phela ukungithela ngenyembezi hawu Kodwa ke uyabona ke lento yakhe izosifaka ekukhulumeni. Hawu siswami kodwa bengisiza thina so2 nje kulapha. Le plan yakho ifanele ingabackfire ngoba nje ya backfire mina ngisayingeni. Khuleka. Ngeke ibhackfire nje lento le iqonde ithe qo. Musho. Hawu uyakhumbula ukuthi kuzimalume? Oh kuzimalume namhlanje. Tshela wena. Yes. Yasi ne. Iyathembela. Thole kahle namhlanje uhamba wedwa. Yini usakwazi ukukhuluma manje? Noma ukhuluma uma uhamba kuphela ne-spokesperson sakho? Ukudlula futhi. Udlula uyabi? Phela la wena. Sungijwayela kabi mina yezo. Ha ungazi nama ngikwazi. Okay ukudlula ke. Uyawazi ukucela manje futhi wena. Ufunani ngempela kumina? Ngifuna usixolise ngalento wayenza. Angeke ngize ngiyenze le nto mina. Ngiyakuyenza le nto. Ngiyakuyenza le nto. Inwele zami unehlanya yini? Yabo lezi inwele lezi uzothola mhla wafunda ukuxolisa mfana wami. Ngiyaxolisa ke ngicela inwele zami ngoba nakusakuthanda wena. Bese kusuka la. Inwele zami. Sawa nama. Hawu yayisenibuyile. Usefikile uma nomandla. Hayi khuleka kafiki kodwa yena. Hey, usendleleni. Oh, umuntu ayoshintsha. Manje Udlala ibhola manje. Kanti nayo ni homework? Cha sinayo. Nami ngisazodlula kaSinema. Oh, hayi right. Knock knock. Hawu. Sawubona Mandla, usufikile? Hey mfazi kamfowethu. Hey, yazi kade sikulindile. Kade ningilindile. Ehe, hayi khuleka, ungangena ngaphakathi. Kodwa niyaphila ke mfazi kamfowethu. Hayi, siyaphila amandla singezwa kunina. Nenjani nina? Awukufunja kuya ngaseThunjeni. Ngiright. Wemangisi. Kusukela nini wena ufuna ungenzele ukuya ngaseThunjini? Hayi bukahle bomandla. Ukuthi nje kade sakugcina la ekhaya kave sikukhumbule. Kade ningikhumbule. Ehe. Nali aphula. Ungabubamba la. Hayi, ulifake leli aphula. Hayi bukahle bomandla ngizolifaka neaphula mina. Hayi cha, lidla wena qala. Awukahle isicefe mandla. Dlana nali aphula. Hey, sizokwazi ngani phela? Uyazi noAdam wadli aphula. Ukonakala izinto lapha ensimini. Ngiyacela ungangihlanyeli mina mandla. Awusho uphi umfowethu? Usendleleni. Ebuye emsebenzini. Uyeza nje manje nje. Abashana bambona? Basayodlala lapha ngakasine. Hayi cha, kulungile mangesi ngizomlinda umfowethu azafika. Hayi, washo ke bomandla. He? Oh, oleka. Awu, Hawu. hey bafa. Hey bafa. Hamba kahle. Hey, ngiyaphila phana kithi. Hey usufikile. Hey, I am back like I never left. Hey webafa, ukubuyazi ukuthi kade sikulindile nomama. Ningilinde nani bafa? Ukuthi phela manje kade Sawubona baba. yebo mama unjani? Hayi ngiyaphila. Yazi ade ngilongitshela amandla la ukuthi hey kade simlindile. Hey man ngabe ningilinde nani ngempela ntshele mina. Hayi uthona baba ukuthona kade wahamba so bese sikukhumbula. Awukahle mandla. Mengase ngithi nje ngicela ukubuza umbuzo omncanyana nje. Yini ukwenze njani? Ungathi mangasithi umithesile.
umama uqonda ukuthi ungathini mangabe kuthiwa uthungisile ingubo Ngithungisile ngemshadweni nini? hayi no lutho unkabe yami siyabuya manje mama sambise ngale siyabuya bafo ube right kade sekucina bafo bafos hey mama yini manje lento oyenzayo Usuwashelela ulimi wawo. ubuzela nombuzo obuzayo Kushelela ulimi khuzo abengaqondile nawe. usufuna manje uMandla abone isikhonto siyaziyo Maye fanele iphume kodwa sala iqiniso. uMandla yimfuna la ekhaya. Drayisa mina manje lento fanele isambe slowly but surely Okay, kulungileke. shala usambeni Samsothola ezinye izindaba. Awe washoke Mandla Hey. washoke Anishoni dakhuzwayozi. Anintsheleni. Kwenzekalani ngempela? hayi ngathi yini khonto ibonayo yini Ngathi khona enikwaziyo mina engingakwazi. okunjengani Inini ningatshela mina? Sitshela wena Awukahle uyamazi umuntu uthiwa balona uGladys. ugodisi kubhodisi Bodisi. Bafo yini leni ngangitshela yona? Noma yini leni niyaziyo nina engingayazi mina? hayi lutho nkabe yami awukahle that time uhamba la bafo yile esikhambisa ngako ungasasho nokuthi uyahamba Umsebenzi bafo kokufuneka iextra hand ngalelo langa. Extra hand Hayi ke Mandla ayilungileke. Ungafila nje at home usofa wakho kulungisile nje ulinde wena. Ukhululeke unethezeke nje. Uze wangilungisela nosofa wami. Kanti nokudla ke futhi sikubalile kule game. ukhuleke nje feel at home isekhaya phela la sisumndeni sineyingane ezayo Hayi, ngcono ngoba nala ngisuka khona ngishela ukuthi ngiyaphi. Mengifa bafo kuyazi ukuthi ngiyephi. manje khambana nemsebenzini Bafo yini ngempela angizokwazi ngisho ukudla iapula lami leli. hayi kulungelayo idla in peace Hey. 10 spice yabala Ayishumi. Ayusile. 10 zu3 ipayila nephonti siyabala njalo Hayi, hey kanaka mhlobo. Ha. Ke mama. ha Webafo, kusukela kudala kade ngangikutshela ukuthi la casino ngiyayidedela induku. hawe maka so iqeda nini le game ngoba phela wena meke washaya u10 ke mama kufanele kwazi lonke izwe leli ukuthi ushaya u10 ke mama ayawukahle nawe Hayi, ehlisa umoya baba, ehlisa umoya. Awukhala ukukhala uqanganyana. Uyibambe ngani ucingo bafo Bafo, uzophuma ezintabeni zami. Uzophuma ezintabeni zami. sengenzeni manje mina bafo Hey, uhlangana bona bafuna ukuthi ubani umuntu ongifonela ukuba akufonelwa wena. hayi yobe bafo yobe Futhi yazini uthi ngishawa umoya. hayi sambini soba uthi ushaya umoya Webafo, ubani uthi ngifuna ukuthi ungiphelezele? hayi lutho bafo kanti yini sekufanele ube senginenkinga noma ngikhapha sambe ngifake inyawo Hey, webafo, angikucelanga nje. akufanele phela usungicela angithi ngubafo fanele sambe vele soba uthiwa yikho inkinga yini manje Webafo. Yini inkinga yenu ngempela namhlanje, kukhona nenikwaziyo nina mina engingakwazi noma mhlawumbe kukhona into enifuna ungitshela yona? hayi lutho bafo awukahle ke wena khona yini into osifihlela yona mhlawumbe ofuna ukusitshela yona ethene singayazi Yazi ishwa lami leli, yazi ibhadi lami leli. hayi kanti lutho ke bafo akulona ibhade lakho akulona ishwa lakho futhi asambe bethe siyaphi konje Hayi, cha khululeka babo angisayindawo. hawo sayindawo hayi okay nangu 7 ladlala
9. Wena